njengoba makoti sizokukhipha inzelo nje, izobe sengibikela nedlozi ukuthi umenzi uyena osezoqhuba imbewu yomfowabo lapha kuwe. Kodwa baba mina angivumanga ukuthi umenzi angene. Ngiyakwazi lokho. Ingakho nje ngilana ngizolungisa khona. Vela. Vuka. Sekusile. Wevela. Vuka emsebenzini. Hayibo, usufanele ngene ingane bese liphuma ngomlomo. Ukusenwa kanye nje. Menzi. Sizofanele senze amalungiselelo omsebenzi wokubuyiswa kaBhekumuzi ekhaya. Kodwa baba, sengizame kakhulu ngokusemandleni baba. Ayokamnisi uyala baba. Inkingi kuwe. Kanjani baba? Angaze ngimbone umuntu wesilisa ohlula abantu besifazane kanje. Wafuza amamina wana manje, wafuza unyoko manje. Baba. Mr. Nkosi, ngethemba konke kuhamba kahle. Ngqo. Ufunani la? Futhi ungene kanjani la? Ngoba ngithe bangafaka imoto la e-ofisini. Nami ngiwulova, uyiqala phansi Nkosi. Uma ngathi mina ngiyazi ukuthi ukhuluma ngani, yebo ngikhuluma amanga. Ufunani? Ngizobuza imibuzo embalwa. Hayi, hambe kabi ke sisi. Akunaso leso sikhathi, ngicela ungiphumele. Uyiqala phansi. Sobabili siyazi la, kunesandla sesibili. Tshena mina, kwenzakalani? Untshanga sangashintsha amaphepha kwebe inkampani. Uvume wena. Umthetho engekho. Lalela la, wena ntombazana. Angeke uze la e-ofisini lami ukuthi mina ngizokuchazela ukuthi ngisebenza kanjani. La ngisebenza ngeyami indlela. Uyangizwa? Noma ngabe usebenza ngeyakho, qala phansi. Akwenzeki. Ushintsha iphepha ekhampani yomuntu engekho. Hayi, sengikuzwile-ke mapholoba. Usungangiphumela ngomnyango. Angithi wena usuyisicathalela sikamthetho. Ungasho kushoyo. Kodwa ngikutshena khona ukuthi ngizoliphenya ibheshu kuyoze kuvele ukufihliwe. Hayi. Hambe kabi ke sisi, ngikufisela okuhle. Ngiyayibonga inhlanhla ongifisela yona. Ngelinye ilanga ngizoyidinga. Party stage. Shoba. Bakhayela. Lalela. Isiteshi somphakathi lesi. Wonke umuntu uvumeleke lapha. Ishito ufuna ukusho Shobani qede kumani. Awuchazele mina. Wena usebenzana noJangasa. Shobani. Uqoda ukuthi wena isiteshi somphakathi lesi. Inhlanga sinayo ngomphakathi. Lalela. Mshini. Noma ngabe yini eniphezu kwayo. Ngizonibamba. Akuqoqele la ikhothe emhlanje. Uyangizwa ukuthi ngithini? Lalela Shobani. Ngikufisela indlala. Shobani siyathemba uphilile ndodakazi. Ngiphilile idingisayo. Ngiphilile mphathami. Awusho wethu.
Konje wafundelana esikoleni? I-financial management. Awusho-ke uma kungafika umuntu la ethi ntshontshanani imali la ekhaya ungenza njani? Hawu, Dingiswayo. Okwami ukuthi ngivikele leli bhizinisi. Angikwazi ukuthi ngayekela abantu beze bezochana sala. Khumbula ukuthi nangithathaphi. Ngingikwazi ukunyela isihlahla nje kanjalo. Hayi. Ngiyakuzwa owethu. Lalela-ke. Mangafika umuntu akuthembisa imali obonayo ukuthi ungaphila impilo yakho yonke, ungenze njani? Lento ngizoyibeka kanje. Kumele uqale uthembeke kuwena ukuze uzokwazi ukuthembeka nasebaphathini bakho. Angikwazi mina ukuluma isandla esingiphakelayo. Angisiyi nje. Awu. Uyazi-ke wakhulumisa kwendoda. Uyazi ngathi nje sizwile futhi sezwisisa. Ngiyabonga. Dingiswayo. Hayi baba. Sengiyabona ukuthi kungani ubakhonzile abantu bakaShobane. Hayi baba, sengiyabona ukuthi kungani ubathanda kangaka abantu bamakho. Menzi, ngicela uhambe uyowenza umsebenzi wakho lapha kumakoti. Menzi, sengikhulume kakhulu nomakoti. Okwakho nje ukuthi ushaye ipeanut uyivalele emlotheni. Phindi. Khulubusi. Kunjani? Ngiphala iphepha ekade ngilifuna lela. Oh yeah, okay. Thank you. Khulubusi. Ngiyabona ukuthi kunentombazane entsha efundisa umsebenzi. Ngibalani? Sunesikhwele Paul. Ngisho ngisikhwele sangili. Usho usisi yasekhona ne? Yeah. Wethu ne. Yamona wethu sekhulile shema. Yabona kulento khula komuntu encane. Uthi impinde nazana. Icishe ifana naleyo nje. Ake ngiyosebenza ke isikhwele sakho nje. Ngihamba isikhwele sami. Makoti, Sawubona. ngisaphuma ngane yami. Oh. Ma. Amalanga uphuma nalaba emsebenzini ekuseni. Usuku yaphi ma? Hey wena. Ngathi uyakhohlwa ukuthi wena umakoti la ekhaya. Angazi ukuphendula unyambo sengiphinde ngiphendule nawe mina. Habe. Ngiyacholisa make mamkhulu mekabi. Yazi wena nje yenza lo wokuzelela. Kuhlukane nokugadana nami. Nangena senilandelana nje wenzenjani? Kule mbuzo lapha khona. Kuya ngenkosi. Manje saphuma umkhankaso. Sifuna izibedulo zami. Khona kunjalo Nyambosa. Yabona lento yokutshontshwa kwekhampani yakho ayisiniki neze ukuthula. Ewu. Hayi yona le ndoda yabajangase. Bekumngani wami. Umngani wami omkhulu. Ubefana nomfowethu. Sithembana kakhulu. Kanti emhlabeni kunjani bakithi? Mhlonishwa. Ungabusayibuza imibuzo wayo usabayazi izibedulo zakhona. Hayi. Mina ngisebhizelana ngisalungiselela ukwenza umsebenzi wokubuyiswa kwaBhengimosi ekhaya. Ngizwa. Oh, kunjani Squeeze? Ngiyaphila mfowethu kunjani? Ngiyaphila. Yabona nje uma kuphila wena ngeke nami ungaphili. Hey, Awunjikile la. uyathi mkhulu wami. Ngiyabonga Nyambosa.
Kunalento levane into nje. Levane into wangake. Onke malanga kuseni manihamba nini emsebenzini. Nawe uyagcoba nivonze. Abese sophuma nani ekuseni ke uyahamba umndla. Futhi umlandzele emuva. Abuye nzamba mama seni nitawubuya. Uphela njengamanje. Akekho phela uhambile. Ugqokile wabamhle nje wasuyaphuma njengasemalangeni vele. Awuthi ngiyobheka. Mama, kwenzakalani la? Menzi, ufunani la? Ungene kanjani? Phela sifebe umntanami ushakala. Nomoko. Hayi man kanini. Menzi mfana wami. Ikhona man ibusiness engiyenzayo Ibhizinisi njengase. Ibhizinisi uthi ukhandela ubaba. Mama. Ufuna endlini le yalenyoka lena. Menzi, angikhulisanga kanjani mntanami. Abantu abadala bayahlonishwa. Yena bazi ukuthi unkosikazi umuntu uyahlonishwa. Ungabamela kanjani ama-meeting la emzini wakhe? Sokhuluma sifike ekhaya. Mama ngicela uhambe ekhaya. Wena kodini awukwazi uvela ukuthi kumama wakho mani ihambe nekhaya. Anjanga kuwe sisele business esiyenzayo mina nomama wakho. Akuphi? Yabona wena sigebeke isitshontshe kabantu kababa. Velas. Nibalulekile. Wena sifebe umkhuzile. Mntanami lo uzochaba mina ungahlanganelwa manje. Mama, ngithe ngicela uhambe ekhaya. Hayibo, phela ngisongunyoko mina akwazi ukukhuluma nami kanjani. Kulungile mama. Ngizothatha ucingo, ngishayele ubaba wena uzokulandela. Ungazifike lapho mfana wami. Asekhaya. Lalelani mina lana ngisebhizi ngamalungiselelo okubuyisa umphefumulo kaBheka umuzi ekhaya. Hayi, makhulu ufuna kusiza kakho baba kakhulu. Ngicela nina nibe busy ngophenyo lukaNjangase. Ngiyethembisa Nyambosi. Kuningi okukhona la esokuthola. Khona ukushaya amanzi kunesandla semfene. Ngifuna ukumbamba ngezami izandla Njangase. Ngimtshele ukuthi angalinge anyele isihlahla ngoba ngelinye ilanga mhlala emshisa ilanga uyofisa ukuphumula ngaphansi kwaso. Kunjalo Dixway. Melazi ukuthi makukhulunywa ngomthetho. Kukhulunywa ngani? Sekuyisikhathi manje sokuthi kubuzwe isikhune ukuthi sizala kanjani umlotha. Njangase uzomfundisa isifundo. Uzokubona okwabona uSawuli eBheka eDamaseko. Yeah, so Kumkazi. Yonke phela. Ngolo polisa nini elimluthuli. Kawuthi ngabe uniphathele into namhlanje? Ngibona amasemba wena manje. Ngiphathele ukuthi lo mfana kaMakhobolo ufika office la ezongibuza ukuthi ngazi ningawo. Yazi wena abantu bangakubona unxibe kakuhle ngolhlobo. Kufaneleka nakule mpahla yakho yokupolisa. Bacimba into yokubana unayo lento okuthiwa ingqondo.
nje akunayo kwanhloko wena into nayo sisibhukubuku zindaba kuphela wena mawujwayele ngapi nesifana Yona nja. yebo ngiyemujwayele ngapi siqhamba qolesi yebo manje umuntu wasemali ezila uhleli nazo yebo hamba ke unowenhlanzi walini mamela John wena nxana ababantu bekubuza into bana kungoba kutheni sidibana apha ingasiphathela amehlo iyodwa leyo into uyayiqonda nalento ukuthi ujwayele umfana kamakhobuta adla ekhanda lami futhi kwaye nje isesipheleze inkinga mamela ngiyeke lapha kumbe umfana lo kamakhubu mina ngizakumbonisa ngizambeka ngendawo yakhe mkazi makuthi umfana akahlula khuleka tshela mina ngizomfaka phasana usomnyama mamela nawe yeka nxana aba bantu bekubuza nemibuzo ube ubabonisa into bana kubethwa baphi ilela wena namazi noto tethume mase ngibala la tetena awafike ngishufuthi lutho unixelele into yokubana aba bantu bazabe bekubuza ngenani lamazinyo wakho onawo nenani lamazinyo wakho awaphumayo nithe kuwe andibafuni abantu abatataselayo ngongathi ngomroza ofandeko aba ke bethengisana nembe kodwa uhlukanisa unyaka andibafuni andibafuni ha unothulukeni yaphambana Mama, walandelana nami yini kwenze njani? Menzi uyapi? Ngiyakubaba. Ngifuna ukumtshela ukuthi wena ngisakwethembi. Ngoba uphuma inxiwa nezitha zethu. Mama, usuyinqoba kanjani lempi? Ngiphuma inxiwa nezitha. Akunazitha nix la wena. Mamela la wena. Yonke into engiyenzayo ngiyenzela wena man. Ukwenzela mina mama. Uthi ukwenzela mina mama. Kanjani njengoba wena uphethe umkhonto usikwaza ngemuva mama. Kodwa uthi wenzela mina. Kodwa uthi uyenzela mina. Yemenzi angazi lo ngigijimisana nawe emuva yangizwa uthi ngithini. Ngizela ngizokuchazela. Mama ngifuna ukuthi ungichazele mama. Ngoba mina ngizwani namaxoki. Wena udayisa ngobaba. Umuntu wakulobola, wakuthela ngenyongo. Mama uthini ngefa lethu? Mama uyazibona ukuthi isihogo kanjani? Unyoko wena mfana uyangizwa uthi ngithini? Akulungile mama. Akulungile. Uzochazela ubaba ekhaya. Hey wena, ubaba wakho untshangase man.
Shenji Entertainment. Sivela la kwavela khona izazi.